Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asike sibuke igama lethu engilibhalile la, ngilidwebele nangezansi, quadrilaterals. Sizosebenza ngama-quadrilaterals kwamanje, awuthi ngithi ukugoqa, la liqala khona igama lethu lithi quad. Uma ubona igama elibhalwe uquad noma likhuluma ngama-quadrilaterals, uyazi ukuthi sikhuluma ngento noma imidwebo noma phecelezi ama-shapes anjani anamahlombe amane awu-4 njengoba ngikudwebela la nala ngathiwa i-quadrilateral ngoba inemigqa ewu-4 naloku ngathiwa i-quadrilateral ngoba yini ngoba inemigqa noma ihlanganisweni amahlombe amanjani amane imidwebo yakho ibe u4. Ngakho akukhethe ukuthi umdwebo lona ungamngakanani yabo uthi ngizama ukudwebela nomkhulu. Uyabona hayaphuma ama-angle abamaningi akukhethe ukuthi umdwebo umkhulu noma mncane na kanjani kodwa uma ukuthi wakhiwa imigqa ewu4 uma uhlanganiswa lo mdwebo wakho na kanjani ke loyo mdwebo siubiza nge-quadrilateral. Ngakho sikhuluma ngama-quadrilaterals futhi basiphuma lapho siqhubeke sikhulume nangeminye imidwebo. So ngithi ngibhala amagama amabili la ngibhala i-concave ngidwebele ngale ngabhala igama lami lithi i-convex. Ngifuna ukuthi sike siwahlaziyeke lamagama ukuthi aqonde ukuthini. Uyabona elithi concave lisuke mhlawumbe liqonde ukuchaza umdwebo onjengalo mdwebo wethu omkhulu sidwebelela ngezansi. Ngathi kuba khona i-cave nyana akhekayo kulowo mdwebo wakho njengalo mdwebo ngikudwebela wona lana uyabona ukuthi kuba ngathi khona i-cave enjani eyakhekayo uyabona la kuba ngathi kunokugoba kuncane ngathi kunokutsheka ngathi kunokungenela ngathi kunomsele kancane i-concave ke singabiza umdwebo onjengalo njenge-concave. Kuyehluka ke umdwebo wakho we-concave nowe-convex ukuthi nje noma usuka kude ubone kahle nje umdwebo usekude ukuthi hayi ke lo ngisebenza ngawo i-concave hayi ke lo engisebenza ngawo i-convex. Kodwa ke asithi ukuthi ke ukuzikhumbuza noma sithi ukubhekisisa kahle owe-convex nawo ngakudwebela njengani nje mthi ngishintshe ngizama ukudwebela isibonelo se-convex. Asithi ngithatha le emdwebo yethu ngehlisa nguveza ngapha ngase uyabona ukuthi unokutshika kanjani uhambe kube ngathi khona la uyaqonda base kube ngathi khona la ugwegwa khona noma la ngathi mncane noma uyancipha khona. Ngizozama angazi noma kuyezwakala kahle yini ngamazwi kodwa ngifuna ukuthi ubuke le mdwebo yami yombili ukuze kukukhumbuze noma inini mhla uthi ufuna ukwenza mhla bethi khipha noma veza umdwebo owu-concave noma omunye uyini uyi-convex. La ngezansi ke sengibhala igama lami lithi trapezoid. Leli gama ke trapezoid ethu ke ngifuna ukuthi nakhona siveze ukuthi engabe uVibhakshini umdwebo onjani akhuluma ngawo onjani oba yi-trapezoid. Naku ngikudwebelela umdwebo wethu oyi-trapezoid kusuke kuwumdwebo othi ngafaka no-AB na kanjani bangithanda. Khumbula ukuthi umdwebo okuthiwa uyi-trapezoid kusuke kuthiwa uyi-trapezoid ngoba kuwo lowo mdwebo imigqa emibili khona imigqa emibili enjani eparallel khona imigqa emibili eqhudelanayo noma ehamba ngokufana. Ngakho nje bangibhalile la kusho ukuthi u-A umugqa waka A and B ungaba parallel nomugqa walaphi waka D and C. Ngakho umdwebo wethu ke lona ngisho kuthiwa unamahlombe amane ongakwenza ukuthi wabize ngani nge-quadrilateral. Khumbula ukuthi uma ukuthi uzothola imigqa emibili phakathi kwawo lo mdwebo enjani eparallel kusho ukuthi na kanjani lo mugqa onjani lo mdwebo uyini uyi-trapezoid. Asithi uyahlangana ke manje nomdwebo la ngokudwebela wona la ngeceleni umdwebo wakho uthola ukuthi imigqa yonke nje i4 la ithothi khona u2 eparallel neminye u2 eparallel umdwebo wonke nje kunemigqa eparallel sikubiza ngani. Lalela ke
kuba khona inkinga ke base sesikhuluma ngeendaba zama-trapezoid phela ngoba abanye abaningi bathi ene i-trapezoid kuba imigqa emibili e-parallel kumdwebo wakho. Manje uma ukuthi unemigqa edlulayo emibili e-parallel, hhayi asisafuni ukuthi banjani bathi i-trapezoid. Ngakho ibizwa ngani? Nge-parallelogram. Sengibhala igama eliyiphutha. Parallelogram. Khumbula ukuthi i-parallelogram ngoba yini imigqa umdwebo wethu we-quadrilateral onamahlombe amane, kodwa ke imigqa yonke injani i-parallel njengalo owesibili nje ukudwebela yona onemigqa e-parallel yonke. Uyabona ke uzozikhumbuza ukuthi yini ama-quadrilateral, ukhumbuza imidwebo e-concave ne-convex, uzikhumbuza ama-trapezoid, uzikhumbuze nani nama-parallelogram. Ikuphi okunye kuzomela siqaphele phambi kokuba senze amanye amavidiyo azobe esebenza kabanzi ngani ngemidwebo yethu. Uthi ngigoqe ngapha eceleni ukuze singadidani nje nanokuthi sisebenza ngani ke khona manje. Asithi nginomugqa wami noma encese nginomdwebo wami othanda ukuveza ukuthi yonke imigqa yami injani parallel. Nalapho umdwebo wami utholakala ukuthi unjani uyi-rectangle kanjalo. Uyabona kuphuma nama-right angle ngaphakathi kuwo lowo mdwebo wami. Wona singawubiza sithi uyini? Siyazi ukuthi uyi-rectangle njengoba ngibhala lapha phezulu. Kodwa ke uma ngibona ukuthi kunemigqa e-parallel, engabe kuyalishintsha yini igama lasisuka khona ekutheni i-parallelogram. Athi ngiveze omunye umdwebe ngala, nanku ngifaka ukuthi ile migqa e-parallel nangapha e-parallel. Sibiza ngani? Sibonele la ukuthi imigqa e-parallel kanjalo kodwa angalingana amahlombe siyazi ukuthi i-rectangle ngibhalele ngale. Lana ke sizothi i-rhombus. Nayi ke rhombus. I-rhombus isuke iyakhiwa yiyo i-quadrilateral enamahlombe awu-4. Kube nemigqa yonke enjani e-parallel, kodwa futhi wonke amahlombe ayalingana njengani njengokwesikwele ke singasho kanjalo. Sebe sikubiza ngani ke lokho? Nge-rhombus. Siyezwana. So sikubiza nge-rhombus. Angithi ukekeleza la isikhala sayo rhombus. Khombisa ukuthi ihamba iyodwa i-rhombus. Ngakho ke sesifunda amagama amangaki la, sifunde ama-quadrilateral, sifunde i-concave ne-convex, sifunde i-trapezoid, sifunde i-parallelogram, sazikhumbuza ne-rectangle, safika manje kwini? Kwi-rhombus. Nakungithi ukwenza umdwebo futhi njengesibonelo. Isikwele siyasazi sonke isikwele sethu. Uyasibona ukuthi asikho parallel, siyahambisana njengokwamahlombe. Ngakho lokho ngikugoqe phakathi la ngifaka ama-parallelograms amaningi, kodwa esingahlukanisa sesibiza ngekwele ama-rectangle kanye nani ne-rhombus. Zikhumbuzeke njalo nje babelokhu ngiphinda kuyo le video yethu ukuthi wabuka amagama esikhulume ngawo, uyibuke nemidwebo esizikhombise yona lana, ungakhathazeki kwamavidiyo alandelayo so wenze eminye imidwebo sichaze kabanzi.